Sifike kanjani la? Empeleni sifunani la? Ezintweni ezingaka ebesingazenza siyenzeleni le? Engani thina sinenkani siyagoloza siyaphindisela pho sivumeleni ukushawa impilo kanje. Sifunani la? Ngithule nje ngibheka isizathu sokuthi sibekwa yini la. Hekani sihambe siyacinga la. Injalo-ke nempilo yokuhamba ucinga ugcina ungasayiboni nendlela. Kanti impilo injalo-ke zithandwa zami. Uma sincenga iyashaya kanti uma singayincengi iyashiya. Imbokolo ayikamnyaka iyagadla. Ubufakazi bokuthi sonke empilweni sinezizathu ezingafani. Ngoba mina noma ngabe bengisemgodini wokufa ningiphosela intambo ngiyathemba lokhu ngikhiphela ngaphandle mina ngiyazi ukuthi bengizoncamela ukuyibona ingifanela kangcono uma ngiyigaxe emqaleni. Uyakwazi ukwenza usizi lakho ihlaya. Angikusoli. Nami uma bengibuza bethi ngikhalelani ngithi angikhali. Bengibala amaconsi ezinyembezi zami ngoba ngenzela ukuthi ngingakhali izinyembezi ezizodwa kabili. Ngoba kangikusoli. Uma uyibona ikufanele kangcono ngasemqaleni intambo njalo uma bekuphonsela ababulali bakho kungcono uzithathe impilo kwesibili. Ngiyacaca imizwa yami ingenza isilima. Ngoba ilokhu ifuna lesi silima esangilimaza mhla ngilima la. Ngilibala ukuthi konke lokhu kuwubala. Umfanekiso wempilo uma ingishintsha imibala ngiyabala ukuthi kukangaki ngilokhu ngizilahla endleleni ngenxa yamampunge okuthi intandane enhle umakhothwa ngunina ebesuke kuphi nolimi lwakhe mase zinginethe emhlabeni. Intandane enhle ayikhothwa unina. Kepha ayikhohlwa unina. Inkinga nina nenza iphutha uma nihamba nidweba amabala kuzo zonke izindlovu nithatha umboko wendlovu niwunike impisi. Ibonakala iseza ukuthi esemvu lesiya sikhumba esimbathe lapha. Mina-ke ngizothula okokugcina noma ngiqale ngikhuluma inkulumo yami yasekuqaleni ekugcineni. Ngathula ngase ngaqonda ukuthi esiphethweni kukhona isiqalo. Benginesifiso sokutshala izingilozi esibelethweni. Kuyamangala-ke namhlanje uma ngizithola ngivuna isivemvane esizwini. Uhlemvane emzimbeni. Niyeka amanga nina. Ukulokhu nincoma ingqama uma ihlehla ibuyele emuva nithi iyolanda amandla vumani isuke ibalekela ukwehluleka. Sifike kanjani la? Inkinga yethu sidukile. Nami bengihambe ngicinga ngahamba ngahamba ngangafika la bengiyakhona ngajika ngabuyela emumva ngangafika la bengiqale khona ngajika ngangafika nala bengijike khona ngabuyela emumva bathi ngiyaduka ngathi angiduki usizani ke ukuhamba ucinga umuntu ngesithunzi sakhe kanti usemva kwakho uyakulandela. Kubuhlungu ufe kabuhlungu ngingamazi igama lakhe ongethiwanga. Ufe kabuhlungu esezaliwe ingwiji khebu uzalwe kabuhlungu esefile sifike kanjani la? Sifike kanjani la? Asisaboni nokuhle sekumnyama sifike kanjani la manzini? Sifike kanjani la manzi? Adungekile la manzi uyabona isilonda sakho lesi singapholi lokhu sithunuka sifike kanjani la sibuyele emuva? Sifike kanjani la? Asibuyele emuva. Sifike kanjani la? Sifike kanjani la? Sifike kanjani la? Sifike Sifike kanjani la? Asibuyele emuva. Inkinga ke mina angisenawo amandla okubuyela emuva. Angithi amandla akho akimi awakho awami akuwe. Amandla ethu asemumva sibuyele emuva. Sifike kanjani la? Sengithule ngaze ngaqonda ukuthi mina nawe ngathi singamawele emoyeni. Sifike kanjani la? Asibuyele emuva. Sifike kanjani?